zingane zakwethu, ake ngiphinde nginibingelele kuzo zonke indawo lapho kusekhona kwafinyelela khona le video. Ngingabingelela igama lami nginguSithembiso, ngingwakaNdlozi. Ezemidlalo engikuphathele zona manje zime kanje. Imamelodi Sundowns nendabulo iKaizer Chiefs ngamagoli 2-1 emdlalweni obuseMoses Mabhida namhlanje emini. Esombeni sokuqala amakhosi ashaya igoli lawo lokuqala ngomzuzu ka-9 minutes libhakuziswe enethini nguChivavo. Kungakapheli nemizuzu ethini uCosta walivalela enethini ngomzuzu ka-31, lokho kwenze iSundowns ilinganise ngo-1-1. Kube sesekuthi ngomzuzu ka-37 iSundowns layiphinda yashaya igoli layo lesibili elishaywe nguReynas. Kanti wembukeli lo mdlalo uphele ngamagoli 2-1. Imamelodi Sundowns isahleli kunumber 1 kwi-Betway Premiership, kanti iKaizer Chiefs isahleli kunombolo 4. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuva lakho ku-comment section mayelana nalo mdlalo. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.